Sanibonani bathandi bomculo kamaskandi, obingelelayo uNhlwathi ufana ogezile phansi ey'ntabeni zaseshowe kwesikakhozi isigodi. Ngokukhulu ukuzithoba bafethu ngithi ngomhla ka-17 September 2022 ngicela ngivulele umsakazo wenu i-VTG RADIO FM umsakazo wakho wekhethelo. Ngizokusendela enambeni yami ka-WhatsApp ethi 0623459463. Ngiyatholakala lapho, ngiyokusendela ilinki uma uyifuna ukulalela umaskandi interview uNhlwathi ufana ogezile. Lapho sobe sihleli noPhuphethakatha umsakazo MC Phuphethakatha, isikhathi 1 o'clock PM to 14 o'clock. Bonge kini nonke bathandi bomculo.